Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukwethe iminyaka engu-15 ebhadla ejele owesilisa oneminyaka engu-34 waseMpumalanga wabulala intombi yakhe maqede wayigqiba egcekeni kubo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi elandibula khona le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamwelekele igama lami usibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli eka-YouTube. Ukwethe iminyaka engu-15 ebhadla ejele owesilisa oneminyaka engu-32 uEastof Mphelo wabulala intombi yakhe uHotatso Pulo beneminyaka engu-27 maqede wayigqiba egcekeni ekhaya kubo. Lo owesilisa ugwetshwe enkantolo enkulu yasePolokwane ngomsombuluko ngecala lokubulala intombi yakhe maqede ayigqiba. Uphinde kwa-edwa neminyaka emibili ngokucisha noma ukuphazamisa ingalo yomthetho. Kubikwa ukuthi owesifazane waduka emva kokuvakashela isoka lakhe kwabe sekuvulwa icala lo muntu odukile. Emva kokuhamba kwesikhathi wabesetholakala lo wesifazane eqitshwe ekhaya lika Msolo. Ukhulumela amaphoyisa uBrigadier Mojapelo uthi emva kokutholakala kwesidumbu salo wesifazane wayeqitshwe egcekeni lika Msolo kwabe sekuvulwa icala lokubulala ngenhloso. Wabe eseboshwa lo owesilisa ubese gwetshwa ke iminyaka engu-15 kwa-edwa nemibili ngaphezulu yokuphazamisa ingalo yomthetho. Kanti ke isigebo sibe sehlanganiswa. Abantu bajabule kakhulu ngayo ingalo yomthetho. Bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathelwa YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.